Inkonzo yethu yokuvalisa intaba ngesihlabelelo 3. Nkosi ubusuku babangcwele. Namhlanje sekufike ikhathi lokuthi sihambe. Ingakho sizovalelisa kuyona. Nazaretha ngibonga kakhulu. Ngibonge ukuziphatha kahle kwenu phezu kwale ndaba yomhlangano. Ngikukhulu ukuhloniphayo ukuhlonipha umhlangano waphezu kwentaba. Into enenzile ingathi inkosi nganibusisa. Ngizange ngizwe khona iziga ezenzeke phezu kwale ndaba. Nabe khona phela okwenzakalayo kodwa akufananga. Njengisile kuba makholo ngathi uNkulunkulu ngaba nani. Namhlanje ke sesiyaphetha uba phezu kwale ndaba. Sesihamba siphindele ekhaya ebuhleni. Siyacela ke njengoba sesihamba siphindele ekhaya ebuhleni. Engathi oShembe ubaba mkhulu, uMkhulilanga, uNkulunyanga izweni ubaba uDingo. Bangasipha amandla. Uhamba lolu hambo sihambe singakhathali. Sesiyongena emzini wasebuhleni. Bese besusela wonke amadimoni angakhubelisa lolu hambo lethu. Bashanele nendlela yethu. Basusa ameva, basusa amatshe. Bavalele igodi singangena ekhisini sihambe sesisofa ekhaya sifike siphilile. Ngiyacela kakhulu ke kubaba mkhulu ukuthi bangasiyekeleli. Noma ngabe kunzima. Noma ngabe kunjani. Kodwa ngicela ke namhlanje ngoba sesihamba sekhaya. Balenzele uhambo lwethu olungcwele lube lula. Ngikhumbuza ke laba abasebenzisa izinsiza kuphila omaphilisi amaphampu nawo wonke nje nekusebenzisayo ukuthi umuntu angakhohlwa ngemuva kube kuyena ngoba awukuphila kuyena. Cela ke basipha amandla ukuthi masihamba lolu hambo siphephuke njengeyinkosi sesiyongena emzini wasebuhleni.
kunyanga izulu baba uThixo akhumbule imphefumulo ihambela kulolu hambo kuthi mayifika la efanele ifike khona bawavula amasango bangene labantu ebeya khona. Isizulu sithi i-social fele emsebenzini walo abahambile baba kulolu hambo ngiyacela ukuthi obaba omkhulu bavula amasango bese bengena ezulwini. Sibo sisenezwini ngoba inkonzo yethu ubayelisa indaba isihlabelelo samakhulu 230 ngicela umfundisi Lungwane wasePhulana sikole isebelo mayikhona inkosi ubusisi. Nkosi busipha kancane.
Hey, amazing. Embaixo assim. Ai, não vai consultar o Eu não quero fazer isso, mamãe. Calma aí. Família. Sempre embaixo. Embaixo da cela, tudo, sabe? Sabe, vai. Olha aí, tá já vou. Separin. Lá, separin, lá grava no sul. يا ابونا بس فلا